Sikubingelele mlaleli kuyo i-channel i-Mr D Media lapho esikhipha khona izindaba usuku nosuku. Ngiphinde ngicele nje uma ungaka-subscribe kule channel bese uthinta laphana u-subscribe ukuze nangelanga elilandelayo ukhone ukulalela izindaba noma ngabe nini noma ngabe kuphi. Umgwaqo u-R61 eMthatha uvuke nengozi ebuhlungu namhlanje lapho khona itekisi neloli zitholane phezulu. Le ngozi idlule nomphefumulo womshayeli. Abathintekile baphuthunyiswe esibhedlela ngokuphuthuma. Abezimo ey'phuthumayo basheshe bafika endaweni yesigameko. Ungabuka kule video elandelayo.